أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. Icela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allah usayiphosa inselelo ngokutshela amaRoma, amaNazaretha, amaKristu, amaJuda, amawashtawa ukuthi kahle kahle labantu laba abantu abaziphethe kanjani. Nani nina enikhonza amadlozi, Allah akanishile. Nani nina enikhonza amadlozi, akanishilo Allah. Lalela ukuthi Allah uthini? Uthi waqala ta'ifatun min ahli alkitab. Kunamaqembu abantu laba abayitshela ukuthi bayakholwa. Kunamaqembu abantu laba abayitshela ukuthi bayakholwa. Allahu akbar. Abafundisa ini? Billadhi unzila ala alladhina amanu. Abafundisa abantu ukuthi kholwani. Allahu akbar. Manvuka ekseni thandazani nikholwe kuNkulunkulu. Allahu akbar. Kholwani kumdali. Manvuka ekseni thandazani nibonge uNkulunkulu ukuthi nilalile namhlanje senivukile. Thandazani nibonge kuNkulunkulu. Allahu akbar. Wazahannahar wakfuru akhirahu. Kodwa intambama ilanga mali yoshona bese bayaqala benza izenzo zabo zobusathane. Ekseni ade bebonga, siyabonga Nkosi ukuthi sivukile, abanye abasavukanga. Ntambama sekayaqala umuntu yokwenza ubugulukudu lo bugebengu lo babenzayo, odayisa ngomzimba uyodayisa ngomzimba, oyolala nonkosikazi kamakhelwane uyolala nonkosikazi kamakhelwane ushiya umkakhe endlini, oyolala nendoda kamakhelwane ushiya indoda yakhe endlini. Kodwa ekseni uthe mayevuka wathi Inkosi ibusise, siyabonga Nkosi ukuthi sivukile. Allah uyanitshela ukuthi nina ninjalo. Ekseni manivuka niyamdumisa, ntambama nenza izenzo zenu zokubola, ntambama nenza izenzo zikababa wenu uSathane. Allah uyanitshela ke namhlanje ukuthi nenza bani isiphukuphuku. Uyavuka ekseni uyabonga kumdala ukuthi uvukile, ntambama uyaqala wenza izinto eziphuma endleleni. Kahle kahle wenza bani isiphukuphuku? Ubani lo menza isiphukuphuku? Ekseni ubuyikholwa, ntambama usumhedeni. Impilo enjani le? Wenza bani isilima? Isilima uwe kodwa uyitshela ukuthi wena uhlakaniphile. So Allah uyakutshela ke namhlanje ukuthi wena uyinhloboni yomuntu, wena uziphethe kanjani. Ukuwe ukuthi wena wenza njani, uyashintsha noma awushintshi. La'allahum yarji'un. Into eyenza ukuthi benze lezenzo zabo lezi zobusathane ukuthi bayabuthanda lobusathane babo, bafuna ukubuyela back. Ekseni kade eyikholwa mayevuka, ntambama uwumgulukudu. Ngoba iyamjabulisa lento yakhe yokuba umgulukudu, lento yakhe yokubamba inkunzi iyamjabulisa, lento yakhe yokuthengisa ngomzimba iyamjabulisa, lento yakhe yokuhleba iyamjabulisa, lento yakhe yokuxabanisa iyamjabulisa, lento yakhe yokweba abakhwabanise imali ze-community iyamjabulisa, lento yakhe yokukhwabanisa imali zesizwe iyamjabulisa. Ingakho ekseni eyikholwa ntambama ewumhedeni, ngoba ubukholwa buthi makayeke lento ezirong azenzayo, ubuhedeni buvumelana naye buthi makaqhubeke enze lento zakhe ezirong azenzayo. Allah uthi nginibhekile, ningacabanga ukuthi anginiboni, nginibhekile wherever you are. Allah uthi nikhohlwe into encane. Uyazi ukuthi yini eniyikhohliwe? Allah uthi nikhohlwe into encane. Niyazi ukuthi yini into eniyikhohliwe? Niyazi ukuthi yini into eniyikhohliwe? Allah uthi aynama takunu yudrikumul maut. Wherever you are, noma ngabe ukuphi la ukhona, ubenza lobo busathane bakho, uzenza lezo zenzo zakho lezo eziphuma endleleni, ukhohlwe into eyi-1 ukuthi ukufa kuyokuthola noma ngabe ukuphi. Nayi into ikhohliwe. Allah uthi walau kuntum fi burujin mushayyada. Ukufa kuyokuthola noma ngabe usendizeni, noma ngabe ku-tall building, elokuzane Abu Dhabi Hotel, elokuzene eDubai.
noma ngabe useMauritius, noma ngabe useMalaysia, noma ngabe useChina, noma ngabe ukuphi, noma ngabe ku-spaceship, noma ngabe kwi-rocket, noma ngabe uku-Concorde, noma ngabe kuyiphi inhlobo yendiza. Wala uthi wherever you are, walau kuntum fi burujum mushayyada, noma ngabe ku-tall building engakanani. Nayi into eniyikhohliwe ukuthi njengoba ningamakholwa ekseni ningabahedeni ntambama, kodwa nayi ingilozi yokufa iloku ila eduze kwenu ilindile iliste negama lakho. Nayi into wena oyikhohliwe. So sengathi uAllah ngasivula ingqondo, asivula amehlo, asikhiphe ebumnyameni asilethe ekukhanyeni, sihambe ngendlela eqondile khona umdali wethu ezohlala ejabulile ngathi, nathi sihlale sijabulile ngaye. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.